kumanje uBhaka uvikela abantu kuma crooks ezinyanga. uBhaka uvikela abantu kumanje kulamasimba ezikeleton zezinyanga igebengu ikem. uBhaka umile uthukelwa ukuvikela abantu. Eqinisweni nje uBhaka into mayekhuluma ethi uyabavikela abantu. Uyabona ukuthi cha ngempela la abantu bebeshona ngempela la. Ukuba uBhaka akakhulumanga nami bengizoshona lapha. Khumbula nje ekhuluma le ndaba yescam secompetition uKhehleleza efuna ukuwinisa abantu. Wabona ukuthi abantu bashona lapha kulesa scam. Kodwa uBhaka wasivula amehlo wasibonisa ukuthi hey uyasivikela ngempela. Ngiyaphinda futhi mina ngiyisebenzisa indaba yenyanga kodwa ngiyazibheka ngiyazibona. Inyanga zu2 kuphela uKing Bhaka no Dr 3 Second. Kuzo zonke izinyanga eSouth Africa zimbili kuphela izinyanga ezilegit ngokwami engizirecognizeayo. Nawe futhi ngizothi mase ngiwabeka ama facts ubone ukuthi lezi izinyanga ngempela zilegit. Ubulegit ke ngikhuluma ngabo angisho ukuthi zilapho kwangempela futhi angisho ukuthi zipowerful okwangempela. Ngichaza ukuthi emehlweni ami nasemehlweni abantu zilegit. Ukuthi kwenzakalani ke emakhoneni ngisuke ngekho lapho angiyingeni leyo. Ubulegit balapho baziwa yilabo bantu abasuke benabo emakhoneni belaphana. Kodwa emehlweni ethu njengomphakathi lezi izinyanga zombili izona kuphela eSouth Africa ezilegit. Mangithi zilegit ngichaza ukuthi ziyiqiniso. Number 1 uDr 3 Second. Number 2 uKing Bhaka. uKing Bhaka uthanda ukuba ngenhlana kancane kaDr 3 Second. Kodwa zombili lezi izinyanga emehlweni omphakathi esociety zilegit. Uyathanda noma awuthandi. Angisho ukuthi ungaqhubeki uthanda uKhehlelezi wakho uDr 2+2 wakho uDr Mkhulu wakho uDr Ntontoni wakho. Angisho ukuthi ungaqhubeki ubathanda. Kodwa mina ngikutshela ngezinyanga ezikwaziyo ukumela into yazo eziprofessional when it comes to public eyes. Zu2 Dr 3 Second King Bhaka. uDr 3 Second bafowethu asikho iskandali esaziwayo ngaye esikwi-public figure nje ekuthi uDr 3 Second uexposiwe useqola umuntu kuphi wamosha imali zakhe wamoshela amabhizinisi akhe. Azikho iskandali enjalo ezizazi ngoDr 3 Second. Dr 3 Second ulandelwa izinyanga njalo ulandelwa amakhosi ulandelwa abantu abakholwayo. uDr 3 Second uprofessionally uhumble unerespect uhlonipha ngisho ingane encane ngoba nje ine position ethile. uDr 3 Second uyayihlonipha hlezi sibone ehlonipha ngisho King Zoso ingane ezincane. uDr 3 Second ayihloniphe ayirecognize ayinikeze iplatform emzini wakhe omkhulu ayinikeze iplatform. Uhlonipha omncane uhlonipha omdala. uDr 3 Second uwise uprofessional ulegit emehlweni omphakathi. uDr 3 Second. Dr 3 Second ulegit emehlweni omphakathi. Asikwazi okwenzeka emakhoneni asingeni kukho ngoba kukho emehlweni ethu. Sikhuluma ngaloko kusemehlweni ethu. Dr 3 Second ureal ulegit. Ulegit Dr 3 Second. Uzithobile uhumble lwamuntu. Endlunkulu makwenziwa izinto umthola eviyeni leinsizwa. Abizwe arecognize amakhosi amkhiphe eviyweni athi Dr 3 Second. Amkhiphe ngoba ilevel yakhe vele isuka ingamfaka eviyweni. Kodwa ngenxa yenhlonipho nokuzithoba okukuye uzithole eseviyweni.
ebese iyamkhipha level imtomule lapha eviyweni. So that is Dr. 3 Second. Dr. 3 Second intatheli ziyahamba ziye kwakhe. Afika uDr. 3 Second azamukele ngenhlonipho ngisho abaculi. Ngisho amavukane ayaya lapha kwaDr. 3 Second. Afike awamukele ngenhlonipho elinganayo ekuyilevel eyodwa. So ulegit uDr. 3 Second bafowethu. Bese kuba uKing Bhaka ngamazi uKing Bhaka nkosi yami esemncane leli dread lakhe nje lidala kabi ngilazi mina liselisha leli dread lakhe uyabona manje ukuthi likhula naye. uKing Bhaka bafowethu is the most consistent person I ever knew. Uconsistent uDr uLokhuza uKing Bhaka. uKing Bhaka akaze aqala into yamhlula along the way. uKing Bhaka akaze wathi uzolapha umuntu maqedwe wahluleka along the way. uKing Bhaka mina live lapha workshop ngimazi mina elapha ilonda umuntu ebole phuhlu enuki impethu ephethuza impethu umuntu onyaweni isilonda sigcwele umlenze wonke ephuhluka impethu. uKing Bhaka ngiyamazi mina live evusa umuntu onjalo, umuntu osewaxoshwa ebhedlela ongasakwazi ukuya ebhedlela ongamukelekile endawo, umuntu oselinda ukufa. Ngiyamazi mina uKing Bhaka emvusa lo muntu aphile. Uyabona? So uKing Bhaka ulegit. King Bhaka is the most legit Lokhuza witch doctor I ever knew. Ngiyamazi mina uKing Bhaka akhombe isilonda siphethuza impethu athi lo muntu ngizomvusa. Nangempela nithi niyambona lo muntu mhlambe after 3 to 4 days uthi uyambona lo muntu usiyayihambela efike ethwelwe. Mina ngazi abantu lapha eworkshop befike bethwelwe ngetshali. Umuntu afike ethwelwe ngetshali, ebanjwe ngetshali, engasabanjwa ngoba isilonde simphethe sesibhlungu umzimba wonke. uKing Bhaka amkhombe etshalini athi lo muntu ngizomvusa in 3 days time uzobe seyihambela ngeenyawo zakhe. Thina sibabonile abantu abanjalo bebuya lapha eworkshop sebeyihambela ngeenyawo begijima bezobonga kuKing Bhaka ebaphilisile. Mina ngihamba inyanga uKing Bhaka futhi akangazi. King Bhaka mina akangazi. Imina owazi yena. Ngobe workshop sasuke sigcwele bengihlala lapha eThekwini mina emafletini lapha ko St George's. Bengisuka mina ngiya eworkshop ngiyobuka nje uKing Bhaka. Enza lezi imanga nase market lapha emabhasini. So uKing Bhaka mina ngamazi kusekhona lenyanga leyaboshwayo ekwakuthiwa uDr Gumede le eyayibiza yonke inhlobo yenhlamba lapha eworkshop ngamazi ngalezo khathi uKing Bhaka esamncanyana. Yabona esamncanyana ehamba ngemoto eyayisilahla konje kwakuyimoto ngathi kwakuyi VW kwakuyisilahlanyana kwakumhloshana kuyisilahla laphana ehamba ephelezelwa ama-bodyguard akhe ehamba ngama-Fortuna laphana nama Rev 4 laphana zihamba nje ngey'moto ey'nkulu ama-bodyguard akhe. Kukhona ngisho abelungu lapha kuma-bodyguard akhe. Ngangikhona lapha eworkshop. Ngizibuza ukuthi lo mfanyana lona ngoba untanga yethu nje lona, hey madoda wayithathaphi lento? Esilaphe ngempela impihli yamasimbe eyilonda ezayibulala abantu lapha eThekwini ebalapha uKing Bhaka bevuka abantu bephile beyihambele bazobonga for free engabakhokhi. uBhaka labo bantu wayebalapha mahala. Wayebalapha mahala uBhaka abantu abaphihlike ilonda eziphethuza impethu, abantu abalinda ukufa ababengafa nomnini. uBhaka wayebalapha for free of charge. Siyakwazi lokho. Uyabona? Kuze kube namhlanje sengaba kudeke angisamboni. Sengigcina ngokumbona nje la kuma social media. Kodwa indlela engimbona ngayo, he's
still maintained his position. He's still on that. Usayilo wabhaka lo engangimazi owayethi mayiqala into ayiqede. Kumanje uBhaka uvikela abantu kuma crooks ezinyanga. uBhaka uvikela abantu kumanje kulamasimba ezikeleton zezinyanga igebengu ikem. uBhaka umile uthukelwa ukuvikela abantu. Eqinisweni nje uBhaka into mayekhuluma ethi uyabavikela abantu. Uyabona ukuthi cha ngempela la abantu bebeshona ngempela la. Ukuba uBhaka akakhulumanga nami bengizoshona lapha. Khumbula nje ekhuluma le ndaba yescam secompetition uKhehleleza efuna ukuwinisa abantu. Wabona ukuthi abantu bashona lapha kulesa scam. Kodwa uBhaka wasivula amehlo wasibonisa ukuthi hey uyasivikela ngempela. Ngiyaphinda futhi mina ngiyisebenzisa indaba yenyanga kodwa ngiyazibheka ngiyazibona inyanga zu2 kuphela uKing Bhaka no Dr. 3 Second.